Him I pray. Ephesians chapter number 2, verse number 10. Ephesians chapter number 2, verse number 10. Ephesians chapter number 2, verse number 10. Somebody read for us, please. Efesu chapter 2 verse 10. Yeah. Ngokuba singumsebenzi wakhe kuKristu Jesu. Yes. Sidalelwe imisebenzi emihle. That's what I'm here to tell you today. Encounter exposes this part about your life. Sidalelwe imisebenzi enjani? Emihle. Kahle nina man, kanti bashone kubantu bamlana. Hallelujah. Uyibona phela igesi ayiqali kunamhlanje ukuhamba. Uyibona phela khuluma sidalelwe imisebenzi enjani? Emihle. That's why I'm here. Tell everyone around you. That is why I mean you can't recruit me for nonsense. Because ngidalelwe imisebenzi emihle mina. So if you come to me with a certain job or umsebenzi or a plan, mina ngiyakutshela ngisaya kuyoyihlola lento. First ngiyoyistadisha ngokufunda kwami bese ngiyihlola kamoya ngoba mina ngidalelwe imisebenzi enjani? Emihle. Emihle. Everything I do has to be good. Yeah. Everything, yonke into engiyenzayo kumele ibe good. Noma ngabe kuthiwa incane inkulu, la kunegama lami khona lento ufuna ibe yinhle. Hallelujah. Asingeneli noma engayini thina. Asikhulumi noma engayini thina. Asibonakali noma engayikuphi thina. Hayi kunjalo, is because sidalelwe imisebenzi. So mawungangibona entweni yakho, angasiboni isikhala sami. Angizwa lapho. Jesus. Ngithi mina mawungangibona entweni angikuzondi. But lento yenzayo angikuboni okuhle. Angikuboni okuhle man. Angiboni ukuthi mina ukuba khona kwami kuyoshintsha ini. Don't go to a space or to a function where your presence will be as good as your unattendance or your absence. Kungcono kungayi ngoba mina I always tell people, if I am not a VIP where you are inviting me, don't invite me. I want to come in there as a VIP. You can't tell me that I'm a leader of a citadel with sons and daughters all over the world, and you're inviting me to be at the back as a nobody. As a nobody, if you invite me, I should be in the VIP. Yes, Lindo, I should be in the VIP. You bang me. I'm a very important person, a very important prophet. I should be treated as a premium. I'm fine now, bonke abantu. That standard. I told you the problem is I will have problems. Ngeke ngisaya kuma functions. Thenga okwakho ukudla. You can cook those meals about ama functions endlini yakho. But go to spaces where you be treated like a VIP. Bathi hayi ukuthi nenthanda ukubukwa. Akakho umuntu ongathanda ukubona. Akasho ukuthi ukubukwa, ngithi ukubona. Ugqoke kahle nje uqale wememili so. Esana kumira so. Asibuke esipilini wathi yabona manje ngiyababulala ngale dress. Good hair. Ngisho uye salon uyabatshela kahle ngeke umnuke kanje. Hayi cha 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 awuyithi lento yami. Wathi mawuyibheka lapha athi akhululeke ngoba ngena ke manje. Angithanda ukubukwa kodwa afuna ngibona kahle. Khona baphatha. I'm not a lizard. No. I'm not a lizard. I'm like an alligator. I announce my presence. I announce my arrival. Yeah, i-lizard noma ingabe sendlini awuyizwa uyiboni. Awuyizwa uyiboni. But an alligator nangavela la, I'm telling you, nabangakwazi ukuhamba ngapha singabathola ngapha. People must know ukuthi ungenile. People must know ukuthi usufikile. That is why there are things you must do in this life that will add value to your name. Listen, noma emzeni ungakafi wenza izinto so that when I show up bazi ukuthi a businesswoman is here. Hallelujah. Hallelujah. Yabona uma bathi all protocol observe, basuke babala nami lapho. Nami ngilapho kulo protocol. Phakathi inside. Sese bangikhohlwa babala nami lapho. Sichaba ayi ayi. Chinese chaba samazini ngangifaki lapho mina protocol. Protocol. Funa uma ungena bathi, "Oh, the prophet is now here," uthi hawu. They must know your name. They must know your name. And your name must have ambience and sillage. Ambience ile nto evuse nawuvela so yeah shaya ibhekelele wawuphuma kube nento esalayo. It must have ambience and sillage. Mangena kezwakala noma ngiphuma. Bantu bazi babe worried ukubona usukuma. Bathi ish, nami sekahamba phela la, abanye abantu bebahlalele yena la. That's what God is about to do to you. It must be fair. Mina ngifuna ukukhuluma bathi nca. And angifuna ukukhuluma kuvela omunye umuntu athi on top of that. To add to that. Ngifuna mangikhuluma mina kushaya izandla kuphela. In a function. Ngaka ngithanda ukuqala, ngifuna ukugcina. Ngivale nje. Nolandelayo yobula bakhotha mina njengoba bekasho yes. Njengoba bekasho yes. Yes. Because that is why I prepare my speech. Nawe kanjalo, for people to know you, it's not only prayer, prepare your presentation. Dress to be addressed. Lena ndaba ukuthi i-minor function. Dress baba. Bazi bathi you are overdressed for the function. Who cares? Who cares? Who cares? I know who I am. I'm a daughter of a king. I'm a son of a prophet. Yeah, tell you somebody. Angazi mina. Tell inkosi mina. Dress like that. Into yenza ukuthi abantu bangakuzwa. Uya ku big function nama overall. Big event. Ushayela i-PPE yakho. Who will give you the seat? Dress in a way. But Jesus, the Bible says, he was dressed in fine linen. Jesus, he was dressed in fine. Do you know linen? Yeah. Le shirt wathi nawutshwala ayina kuba ngathi ayinani. Awujuluki iphase linen. Aninanikizwa. Awujuluki. Le nto yabo cotton abo polyester ngeke understand. Ujwayele abo cotton abo polyester. Mina ngifuna ukufaka kulinen. Ukuba ungena esitolo uthi ngicela nje linen. Do you have any linen fabric? Uyobona kuyolethwa umuntu ongathi uphezulu kunalo bekakuserve. Because they know ukuthi you know taste. You know fabric. Uthi nje I don't want 100% cotton, I want linen. Uzobona. Nawe noma uyibambe uyibeka phansi because impahla zelinen noma ungangena kaPolo baba, impahla zelinen zi 2 point something, 1.9, 3 point something. Kuyadepend ukuthi ukusiphi isitolo. Once you look, ngako ngithi nanamba nami ngiyanifundisa le. Hlukana nabo Gucci bakho. Hlukana nento yakhe yini abo G abakhulu Gucci la, hlukana le nto le. Fine lenani. Melisha le. Into oyigqokile isheti lithi ungangomunye umuntu bathi uFranco. Shirt lakho lithungwe uma 3 months. Yeah, eyakho le size one fit all, that's your problem. You must have a dress code for every function. A dress code for every I'm talking about after the encounter. Because abanye men, you can have powerful encounters, but the way you dress, bantu abakuzwa. After encounter, for people to hear you, uMose wangena nenduku. Une presence kaJehova kodwa sekunento enye ayiphethe manje. Waphuma ngayiphathanga induku la. Uza ne dress code ehlukile. Le nduku yenza isimanga. That's what we're looking for. When you appear, people must know there's something that has changed about you. So dress code yami ishintshile. It's not only the way I speak, but the way I dress. Then people will respect you. I dress in a different manner. I dress in a different way. Let people know ukuthi I'm not to be taken light. Ngiyangizwa God after encounter, after Yes God. So mina nawe sibe imisebenzi emihle. Iqala nje relationship, umtshela umuntu ukuthi ngabe lokho esikwenzayo kuhle na? Noma sobabhizi ngesono nje siyingcolise kana siyindawo. Abekhona abantu lapho. Iqala into, is it beautiful na? Will it be righteous na? Iphelelaphi lento yethu? Ingapheleli khona la buffer zone. Into yethu khona lamele iphelele khona. Sidalelwe imisebenzi emihle. When you start partnership in business, ask people, akuna corruption ila sigcine siboshwa. Ngoba kunama hawks manje siyoboshwa. Lento yethu yinhle na? If it's good, let's do it. Mawuqala ukuthandaza nabantu babuze ukuthi what's your vision about this? Kuba sihlela ngenza sithandaza nawe kanti no vision ehlukile. What's your vision about? Ask the people around you why. Nizowenza umsebenzi omuhle because one person ocabanga into ebhekelele lento engayisaya phambili. If someone ane idea ehlukile kunale yenu, ngeke isaya phambili lento. Lithi they were gathered during the day of the Pentecost. They were in one accord. You understand? They were in one accord. Yabona masiyimbumba ngani kwethu, I'm telling you. Noma sithi siyangena la senza njani? That's what I'm looking for. Ngifuna abantu abanjani after encounter siyabambana. After encounter nasithi siya le siya kuphi? Okay, at least sisonke manje. That's good. You remember when I started, I told you that the angel of the Lord met Manoah first, the wife of Manoah first. UNkulunkulu akanendaba ne-title, ne-status. Akanendaba nokuthi umhlaba uthini, social opinion. UNkulunkulu angakhetha wena, akhulume nawe, bese ukhuluma ngawe. Yezwa labantu. Akhulume nawe bese ukhuluma ngawe. You mina ngina ukuthi awufundanga. Ah ah, na ungakhathazeka leyo nto. UJehova uma sekakhethe wena. Mina ngitshela i-university uthi biJoshua aya kuyo. Ngitshele iyi-one, nami ngiyazi. Kodwa lo muntu is controlling the world now, ngisho sekafika. Yazi ukuthi it's not about education, it's about encounter. Angisho ukuthi ningafundi, bakufunde kafunda, kodwa ungabanjwa imfundo uJehova sekakulethele encounter. Life changing things will start with you this season. I don't care about your gender. Abantu benani ngumfazi ngeke ngiyenze lento. We have seen abo Jasita Ngobese, they are doing Jasita Zuma man. Benza izinto ezinamandla is a lady. Umuntu okuthiwa umfazi. Ngiyazi bangibiza le gama le, abanye benifuna ukukhafuna, abanye nifuna ukumemeza. Ningakhathazeki. She is fixing her own country. Makangalweli lolo lobani. Babona bo Winnie Mandela emuva, manje sino Jacinta. Ningasolo nilwa, ngiyazi uyalimala, uyahlabeka, ungahlabeki. She is fighting for her own country. Makangalwi ezweni lakhe, yolwa kuphi? Umbuso wakho noma ungawulweli yolo lobani. Masibiza lamagama, abanye bethu vele siyokwata, kodwa nje nawe icabange lento. Mayingali masingali kuyolubani, masingemi kuyomubani. So ngibeka nje leyo example. I'm not choosing side, I'm not doing anything, but ngivula amehlo ukuthi there are people who are taking a stand. When are you going to take your own stand? Wena ngempilo yakho, because impilo yakho ayibulawa abathakathi, ibulawa nguwe. Siyaloywa sonke. Siyaloywa sonke, but when you chose ukuthi ukuloywa kudominate umthandazo wakho, izinkulumo zakho nempilo yakho, mina nginandaba ukuthi ngiloya ubani. Noma ungangiloya ungibone lana ngathi ngiyaguga, ngize esontweni. Mina ningaloyeka ngihlala endlini, ngifundisa ngezi namhlanje ngiyakhula fana. Die. Because how can you tell me that isonto linamandla faith okuphilisa, kodwa kuthiwa ngale nkathi uloyiwe uhlala endlini, ngale nkathi ugula wena angizi namhlanje esontweni, shoda wathemba ukuthi uNkulunkulu uyaphilisa? Phela the reason mam Jane ngingenayo funeral parlor is because I believe in healing. Understand? It's coming in for others. Yabafundisi abaningi banamasonto nama-funeral parlor. I'm not saying it is wrong, but how will I pray for healing when I already have a funeral parlor? I will make more money ngokufa kwakho than ukuphila kwakho. Sanibona. I will make more money ngapha. Umngcwabo unemali. Umngcwabo unani? Yes, umngcwabo unemali. Lot of money. So uma uza la ngathi uyagula nje, ngikubuza ukuthi ubhalisileni ngapha ngakini. Bakubona ngathi ubhalisile ngakini, ngithi baba mthathe, ngazi ukuthi ngiyowakhe 80 million or 80,000 ngalo muntu lo. Ngeke ngisakuthandazela ukuphila. Ngeke mina ngikhona ukukholelwa fethu kumfundisi one funeral parlor, masingcwabisane. Ungaya wena lapho. Ngoba nje makabona abantu abagulayo ngeke abavuse lo muntu, baba bathathe laba bhokisi leli la 70,000, leli la 80,000. Ubona ibhizinisi, angisho ukuthi bafundisi abana, kodwa nje sengiyesaba. Umnikazi wemoshali ukubeka isandla. Asicabange singabe spiritual. Uyagula. Ena manje refilo, woza ngapha. Ngikhuluma na ngithi umnikazi wemoshali ukubeka isandla, uyagula. Ukubeka isandla, uyagula. Yini amaphupho wakho bese kuba abantu abafile after that? Yini ngathi umvulela indlela ngale? I'm not saying they are wrong. Maybe they are doing their maybe I'm too young to understand. Kodwa nje mangihlanganisa u1 mina no2. Ayikhona. It's not mature. So the wife now had the encounter. So God can choose any woman here to have the encounter. To have the what? The encounter. So now let's continue now to this level. When Manoah received the report of the encounter, he didn't reject the encounter. He didn't say, "When I'm fast, I can't hear anything from you." No, he prayed a prayer. Let's go to the word. Verse number 8. The Bible says, "Oh Lord, let the man of God whom you have sent come again to us to teach us what we shall do when the child is born." Uyabezwa ngabantu ohamba nabo bamqoka kanganani? Inkinga yakho nohamba nabantu obatshela izinto ezinkulu ngoba ba shallow minded, lento bayiphonsele ngaphandle. You need people who will pray after you tell them a revelation. Mawubasherela into oyibonile, bangathi abantu, "Hayi wena, bowusuthi wena udla amasi." You need people who will pray about it. Father, may the man of God appear again so that we know what we are supposed to do after the child has been born. Angithi encounter yathi you are going to have a child, right? So there was an announcement, yangizwa mos, of what is about to happen. God was announcing what is about to God was announcing it, abatshela ukuthi kusazowenzeka ini. You understand? So there was an announcement before azalwa uSamson. So if there was an announcement, now kufuna kube nabantu abayireceive the announcement. If you have people around you who don't receive the announcement or who don't receive you, ngeke bayireceive i-announcement yakho. So okunye kugcine kufa ngoba sikutshele abantu who don't deserve to hear the good news from above, to hear the good news from So ngizama ukuthi ke manje filterisha labantu abatshela izinto ezinkulu. Abanye nje funa bangazi what has been said during prophecy, funa bangazi, because abanye benu niprofethwe yimi, nahamba naye emakhaya, nawubatshela ukuthi ngitheni ngemndeni, bahamba bonloya wese bakwenza wazonda isonto lokubuye manje. So uyabona ukuthi hayi man, prophet waye right. Uyangizwa mos? After prophecy sometimes uthola ukuthi ngicabana nodwa esontweni bese uyahamba. Yini lento ekukhipha after sekwambuliwe ukuthi kuzana empilweni yakho? The enemy knows that you don't deserve this, so he pushes you away from the fountain where it will be protected and preserved. Phela ungaye ukuthi isihlahla sesikhipha amampentshisi, akusho ukuthi sizowadla. Ngenzeka sikhipha amampentshisi adliwe ngabanye abantu. The fact that you're blossoming, it doesn't mean you will benefit, you'll benefit abanye abantu. That is why most of you here, you have been prayed for, but bantu abalungelwa izinto abantu abaduzane nani. Nina solo kuyabheda. After the prophecy, what happened? You were stuck, but everyone around you is succeeding. Why? They are receiving the fruits from you. That is why staying in the church now helps you to enjoy the fruits of the seeds that have been planted in your life. So abanye benu bese niyaphuma esontweni, uboyibheka inkulumo evela after uthandazela, after i-service where God touched you, after i-one on one, after i-prayer line session, uyibheke yonke inkulumo, because lapho sesivule omunye umnyaka. Bebangalwi ngani ungakayi lapho? Sebayalwa manje. Khona into ezayo, khona into enjani? That's good, that's good, that's good. So Manoah said, "Ngicela uNkulunkulu abuye." And ngichaza ukuthi uma Noah ayindoda, he didn't say ayibuye le ndoda sosinikeza imali. He didn't speak about wealth. He didn't speak about influence. He didn't speak even about miracles. He said, "Akubuye le ndoda siyokwazi ukukhulisa umntwana." I love families who understand what they have kubantu babo. I wish singaba nama families mamondlana lasontweni who understands why God gave them abantwana. Because most of us were in church, but we don't understand the blessing that comes with umntwana. God made you to have umntwana because you were bringing life into this world. Do you know that there are people who wish they had one kid, but they didn't have? When unabo, why did God choose me? Find out why. Uthi mina ngicela usinikeze imessage yokukhulisa lo mntwana osinikeze. Besolo singenayo isikhathi. Lo shothi faith, they had accepted ukuthi abanangane. Abanye bethu la sithandazela imisebenzi. After sewutholile umsebenzi, funa ukuthandazela ukuthi, "Baba, ngicela uphinde ubuye ungifundise how I keep this thing I have not had for 4 years." Ungangena emsebenzini this month, December uphuma. Why? Uthandazela ukungena, hayi ukuhlala. And mina mawubuya kimi ngiyokutshela mntwana mina ukuthi uzolongena emsebenzini. Kwazi wena uze kimi wathandazela ini? Ukungena kuphi? Emsebenzini. So mawuthandazela umsebenzi, mina ngikufakele emsebenzini, but ukuhlala emsebenzini kunomthandazo wakho. Nangu mana uyasiprove. Uthi siyabonga usivakashele, wathi something is coming. Kodwa baba, manje sesicela uphinde ubuye uzositshela ukuthi how do we raise it? You have businesses that are not thriving. They are under your name. Why? You have not went back to God and say, "Father, give me an idea. Can you visit me again? You gave me this plan, you gave me this vision, you gave me this idea, but please, Father, ngiyacela. Awungitshele ukuthi ngenza kanjani." I pray about this church every now and then. How do I lead them now? What do I say to them today? Ngithini namhlanje kulabantu anginikeza bona? It's one thing to pray for the hall to be packed, Mama Kua, but it's another thing to lead the people to God, to fill the people with messages from God, to make sure that each and everyone here leaves this building ezwile ukuthi uJehova bekathini kuye. That's another thing. So don't just pray for people to come. Pray for the encounter, the impact, the information that will fill up the vessels that will come. Nikhona kodwa? So he said, "Father, not wealth, not influence, not miracles, but please, can I have an instruction?" The desire for instruction. If kunabantu abafuna kakhulu kule season ye-encounter, sofundisa encounter, abantu abane-desire ama-instructions. "Instruct me, Father. After sengiyilokhu engikhongiko, but Father, instruct me. Ngenze njani manje? Ngenze where to from here? uNkulunkulu, sengenzani manje? Uthe angishade, sengishadile. Where to from here? Uthe angisebenze, where to from here? Uthi ingane yami ayiye esikoleni, seyisitholile isikole, akakho umuntu manje ozoyifunda. Nenze njani from here?" Once you do that, God will make a way. That is why the angel came back again to address both of them. At first the angel addressed one person, but mabaphinde bathi phinda ubuye. Kwakunengoma sesiyihlabela ithi phinda ukhulume, Moya oNgcwele. Yebo, that's what we're looking for. Sifuna ukuthi uphinde umcele baba, phinde ukhulume ungitshele. Uthi angize la Witbank. Mina Witbank manje nguthola umsebenzi. Where to from here? You see now, mawuthandaza so ngeke kwenzeke uyo face labangeke bakuthathe khona. Because you have told God ukuthi ungilethe la for umsebenzi. Ungilethe la wathi ngizowakha ngapha, ngisho mos. Yes, that is why ngisukelela ngisuke khona. So ngiyakuphi? Ngeke ugcine ukhugeka, kudliwa itandi zakho, kudliwa imali. But once you ask God, he will send you to the right person. Akunikeze istand wakhe. Noma bakuloya, because God approved it. God appointed it for you. Le nto abayifakile nabayifakayo angeke isebenze. But isebenza ngoba usendaweni ongayiceli kuJehova. Uyabikelwa uNkulunkulu. Uyamcela ukuthi baba, senginabantwana, ngisize. Baba, angisasebenzi, ngiphila ngani? God will tell you. Kwathi alambile umprofeti, wathi ungakhathazeki, kuza amahwabaya azokusiza lapha. What happened? They came. Kwapheka ukudla from ezulwini. Whatever it is that you need from God, God can supply it. Inkinga yakho awufuni ukucela ubaba. Buyela ucela ubaba. Buyela wenze njani? Let's go. Buyela ucele. An encounter that gives emotions without instruction is incomplete, because revelation always carries responsibility. This is what I always tell you, Faith, lasontweni. Ngithi mina ningabojatshuliswa ukuthintwa uJehova. Nibojatshuliswa ukuthintwa uJehova bese uyanitshela ukuthi ngiyaphi. Speed, kanza kwethu, is not superior to direction. Ukuthi wena uNkulunkulu uyashesha ukukuthinta akusho ukuthi you are more powerful. Oh, yes. God can touch you every day. But the question is, do you have dominion in this world? Oh, yes. Because dominion comes with direction. Amen. So ukuthintwa uNkulunkulu akapheleli ngoba ukuthintile. Naku futhi okunye linto. The revelation must be clarified by God, explained by God. It will remain classified until you tell God, "Father, demystify this. Decode this for me." In the book of Ezekiel, chapter number 37, most people faith when they preach that scripture, they mishandle, they bring misconception to the scripture. Niyangizwa mos? They only talk about the revelation, amathambo, ukuhlangana kwamathambo, but that was not about bones. The bones were used as an illustration of a spiritual level and dimension sabantu. Kuthiwa nawungafunda the whole chapter, you will get what I'm talking about. That is why I told you ukuthi ningafundeli ukuyoshumayela. Ake senifundele ukufundiswa uJehova. That ufundele nje ukufundiswa uJehova. So now ufunda the book of Ezekiel 37 37, uyezwa man ukuthi lana isandla simbambanga ngoba uJehova ufuna ukuziveza ukuthi uyakwazi ukubamba umuntu. Simbamba siyamhola ngoba ufuna azi. Uyazi ukuthi njengoba ehola labantu kunesandla saNkulunkulu phezu kwakhe. So lesandla simbamba into a vision because sisazombamba odibana nabantu. After sekamtshelile ngamathambo kuhlangana kwawo, uNkulunkulu ukutshela iprocess neprocedure before he places you into the field. The reason abanye benigcine niqakeke ey'ntweni ukuthi nithe manithola nje umlayezo nagijima, you didn't wait for the instruction. Lithi he orders our steps. So every time you're about to take another step, ask God, Baba, ngingakwenza yini lokho? UNkulunkulu akazathi cha futhi ungayi. So le ncwadi ya Ezekiel 37 is not about amathambo, it's about Israel. Balahlekile, they are now dry. But badinga umprofeti. You have been selected now as a voice. Go to them, create an army, not priests, but an army. If priesthood is amongst the revelation of an army, onayo wena, create priesthood. If prophets are needed in the army, bring out prophet. Bese lo prophet wabekwa esigabeni sokuba i-governor of the nation of Israel. You are standing in a position of seeing and selecting what is needed to create an army. Once ubuka impilo yakho njengamathambo kuphela, uyoba senkingeni. Funa ubuka impilo yakho njengamasoja adinga izwi elivela kuNkulunkulu. But uNkulunkulu uyokhuluma ngawo. Then command finances, command friends, command your family with the voice that comes from above. A man by the name of Jacob, before ahambe, he commanded his family. Wabiza bonke abantu abakhe bema phambi kwakhe. Uyazi wenzani? Wathi, "Judah, induku ye leadership yohlala kuwe. Ruben, nayinda." He is commanding what? Families. He is commanding his own family. But you will never have that power to command them if you don't ask God. Uyamcela, "Ubaba, ngicela ungeze izwi lomndeni wami." That is why Jacob met God, wabona stairway. What happened? He called the place Bethel. We didn't call this space Elohim Prophetic Citadel because that sounded English. We didn't choose the name because it sounded English and fancy and modern enough. No! God said this is a citadel, but it has to be prophetic. But although it's a citadel, it's prophetic. It belongs to me. That is why we are sons of Elohim. Because this is Elohim Prophetic Citadel. So this is an asylum. As it is an asylum, it is prophetic. It's led by a prophetic voice. But the prophetic voice is led by God. To understand this commission, you don't start from the beginning for igama lethu, from igama lethu, from the beginning to the end. You start from the end to the beginning. Oh, yes. So now we are Elohim Prophetic Citadel, right? So we are first a citadel and then we are prophetic. Siyindawo la kungena khona wonke umuntu. But labantu abangenayo must understand they are led by a prophetic voice. When they are led by the prophetic voice, they must know that lo prophet uhola uJehova. So masula ngaphakathi kuqala uJehova, kuze umprofeti, bese kuza wena. Oh, yes. If kokhuluma sihambe nabantu abangayi-understandi i-vision yalakhaya ne-mission yalakhaya, I'm telling you, siyoba nabantu abafuna ukusidonsisa siye le nale. Funa si-understand ukuthi la kwenziwani. So this is a citadel, lusho ukuthi inyanga ivumelekile ukungena la, but ayikavumeleki ukuhlala iy'nyanga because ingena iy'nyanga, izwi lomprofethi liyishintshe liyimixe kuJehova. Let's go on, let's go on, let's go. Yeah, I got you there, right? I got you there, right? Yeah, that's why you're clapping. So umthakathi uvumelekile ukungena, but akavumeleki ukuhlala angumthakathi. So this is a safe ground for umuntu othakathayo. But makafika la ngaphakathi, siyamkhomba indlela via a prophetic word, not judging the person, not condemning the person. Via a prophetic voice. Where do we show them? God, the presence of God. You went to the wrong altar. We show them the altar of the Most High. So isigebengu noma sikangena emnyango, nonke nibe lokhu nishake, mina ngeke ngishake because this is a citadel. So uze la lo muntu ngoba kuthiwe nayi indawo yokukhosela, nayi indawo yokufihla inhloko. This is a place where you are safe, but while you are here, you are pruned, designed, shaped, moved, molded to become who God called you to be. Oh, yes. So uma ubona abantu lesontweni, ungabe so uyanxifa, uyanxapha, ufuna ubakhafulela, ufuna ubaqo indawo yabo vele, kodwa akumeli bahlale banjalo. That is why mashumayela sometimes uzungathi siharsh, asikhulumi nawe khona lo esikhuluma naye. After that service uyobona ubuso kaJehova. The prophetic, I always tell people this, the prophetic was not meant for you, nay, because you are a Christian. Go to the book of Corinthians. Literally, the word of prophecy was given faith for unbelievers. How will we meet the unbelievers? Because we don't go out thina, ngisho estradini, angisho mas. So labantu bazofika la, mabafika la, Lucy, uyangizwa mas mama, mabafika la, into ezokwenza ukuthi thina sibashaya ngezwe lesiprofet, sekukubo ke faith, sekukubo ke inos, yazi okubo yini ukuthi balalela yini lephimbo by Jehovah. That is why some of them, we prophesy them, they come back. Some of them, we prophesy them, they don't come back. No, so they rejected going to God. They only came to the prophet, but they didn't like the direction. They wanted speed, but speed is not superior to direction. That is why the compass was created before the clock. So mawufika lana, omamjela bangaze, I was called the spirit time. Ngiyangizwa mwa. Mawufika la, mina mawuza kimi, I'm the angel of time. Ngufaka kulesikhathi sakamoya. Mangabe you are 15 years behind, don't worry. Siyoqala ku 15 years. Ngeke kube ne miracle yokuthi ni fast forward kube 50 years. 15 years behind, siyohamba nawe nge-Sunday school, sikhuphuka nawe nge-youth, sikhuphuka uze ufike kulesigaba okusona manje. Mawufuna ispeed, you're in the wrong church. This is a space of direction. This is a space of Bible. Ithi ngesikhathi somthandazo batholakala endlini yokuthandaza. Yes, mos. This is a space of direction. Time brings direction. Time doesn't create anything. Time reveals. Ngakho mabafika labantu basibona ubungqunu ba ubuze ba. So omunye akayithandi lento ayibonayo lindo. Angaphinda abuye esontweni. Because masikhuluma thina, yonke into siyibeka obala. Wenzani yena athi, ekulunga ngihlale la. Lesonto leli ngiyabonakala, akasekho imfihlo." Bese uzama ukuyifihla ngemithi aye kwamanye amasonto ngoba la ngeke kulunga. Ngoba lana ngeke. Psalm 32 verse number 8, funda. My time is up. 32 verse number 8. Psalms 25 verse number 9. Psalms 25 verse number 9. Fundani, Nkosi yami. Psalm 32 verse 8. Mm. Ngiza kukufundisa, ngikubonise indlela oza kuhamba ngayo. Yes, but God is very much simple, right? He is the one that teaches us. He can teach you via circumstances. He can teach you via an audible voice. He can teach you via a minister. Angakufundisa ngomfundisi, angakufundisa ngephimbo elikulawulayo every day, likulayele every day. Futhi uNkulunkulu angakufundisa ngamaphupho. Ngiyangizwa kodwa. But umsebenzi wakhe empilweni yakho ukukufundisa. Ukwenze njani? Sekukuweke ukuthi uyayibamba lento noma yebo. We can be in a lecture, abanye babamba, abanye bangabambi. That is why I don't force the message down your throat. You are the one who decides ukuthi lento ngiyayithatha noma ngiyayikhipha. Some of the things we have preached here, some people are living them. That is why they are successful. That is why they are successful. Abanye into zabo ziyavuleka. Why? Lento esibafundisayo yona bayi-applya. They have a lot of things now. Why? Lento esibafundisayo yona benza njani? Baya-applya. Funda lelinye, 25 verse number 9, funda. Yes. He guides the humble in what is right. Uyezwa mos ukuthi the humble will be guided by God to what is right. So if you are pompous, qhubeka. And teaches them his way. It's easy when you're working with God. Once you are humble enough to be guided by God, that's what he does. He will guide you. He will. UNkulunkulu akasi complicated. We have complicated God. He is not complicated. So if you have pride, Lindo, into ezowenza kuyazi ukuthi yini? uNkulunkulu ngeke akufundise. He will not guide you. He will wait until you deal with the pride. Then what will he do? He will then guide you. He will teach you what is good only if you are humble. Mangabe ungikhanda lemtshelo kwakhe, you don't have a teachable spirit. Noma singashumayela sifake isudu ya 11 million, angeke usize. Noma mawungena la kungaba nama air condition. Bengizwa mos kube nayo yonke lento oyifunayo la esontweni, size sibe nama TV la ngaphakathi esontweni. Sithi masishumayela uzubone nawe lapha ku TV. Ujabule ukuthi nami ngiyavela ku TV. Phelile isizini yakho kuvela ku TV mayiqinyiwe kuphela. Vele ke manje TV my own, angisho mos. And then if you don't have the teachable spirit, I'm telling you, God will not teach you. It means now ngihamba ne message ene power ngapha phumzile kungenzeki next. While I'm standing with it this side, ngiyideliverishe lento. Omunye uyibamba after 5 years. Bese ethi, "Mfundisi kani?" Ngiyi-understanda lento owawuyisho 20. Hawu, mina kudala ngendlula lapho, kudala ngendlula lapho mina. I'm way ahead. Safuna uyoqala le nshumayelo to understand everything else that followed. Ngiyangizwa mos? Let's go. Let's read another verse so that we solidify our statement. John 16 verse number 13, James 1 verse number 5. Please, let's do it in a hurry. John 16 verse 13. Yes. Kepha nxa esefikile yena, Nasekafikile yena, umoya weqiniso. Moya wani? Weqiniso. First things first, you must understand the Spirit of God is the spirit of truth. So if you are not living under the precept set by the angel of truth or in the atmosphere eqiniso, khululeka, ngeke umoya ongcwele umzwe. Abanye benu uNkulunkulu ukhuluma nani kodwa nizwe idlozi kakhulu kunoNkulunkulu. I'm telling you, that is why ngibele kunibhodla because you will hear ini? Idlozi kwedlula ubani? Wabona umuntu abhodla, abhodliswa idlozi, busy ubowazi ukuthi God wanted to speak, but the only voice they chose to hear is the ancestral voice. It is the marine spirits more than the voice of God. So they gave a platform for the voice yaSathane ne voice kabani? KaNkulunkulu. Qhubeka, lento likaphelele ngiyalazi. Phone. Uza kuniholela kulo lonke iqiniso. It's very much angazi isiNgisi siphelelani kodwa ngiyaqhubeka ngaso. It is normal for people ukuthi balahle iqiniso ngoba bamfuna umoya ongcwele. Uniholela kuphi linto? Kulo lonke iqiniso. Kulo lonke ini? Iqiniso. Nabo abantu bahlezi bakwatelela ijama sesontweni sikhuluma iqiniso. Lo nje manje ngoba sengingene kulomkhakha lo, akusamenyezwa. Yabo, sengingene kulomkhakha lo ukuthi moya ongcwele, it's not just the car, the miracle, it's moya. If that's not the truth according to the voice of God concerning your life, you will not experience any miracle this month. Even the end of this year, towards the end of the, you are not going to receive anything. Lokho engikumemezele ekuqaleni, khohlwa ngakho bangafuni umoya kaNkulunkulu. My babo. Akasekhona ukuthi yes, prophet. Why is that? It's because umoya oholelana kulo lonke. So now the truth you like, the truth you dislike, lo leqiniso lithandayo nalo, ngoba thina sifuna leli elivumela thina iqiniso. Leli lingathi liyasigudla asalifuni manje. But lithe linto uzoholela kuphi? Kulo lonke iqiniso. Hayi, usiholela emadlelweni aluhlaza. Uyezwa mos? So sifuna ngenkathi Nicholas lithi iBhayibheli uziholela emadlelweni anjani? Mase lithi lana uziholela kulo lonke ini? Iqiniso. Hayi ke. Hayi ke. Mawuthona they are fake prophets as you are a fake believer. Hayi babo. Othi they are fake churches athi nawe you are supposed to be a temple of the living God. Are you living a holy life? Are you righteous? My babo. Are you not living in sin? You are the temple of the living God. So when you are pointing out churches, ubuza wena. Athi okay, now tell me now what I'm doing. Woza la, utshela iqiniso. Awutshela isono sihamba njani isono? Mawuthi isono athi akhumbula phela. Wena usenda ama notes. Ngo-2016 usenda ama notes. 2026 phinde usenda ama notes. Awukhathali. 2016 wawusenda ama notes. Usendela omunye wahamba nawo. 2026 sona usasenda ama notes. Ayikukhathazi lento. Awukhathali wena. Awukhathali. Like 2016 wawusendela omunye. 2026 man, 17, 18, 19, 10 years later sona usasendela. I don't know how we can tell you these things. You understand? Chill. Chill. Usiphuzele nje chill pill. Phole. Angeke umuntu umchaze angekho kule will kaJehova. Angeke futhi umuntu achazeke ngawe mangabe isikhathi sakho naye sesiphelile. Ngeke umconvince ukuthi ahlale. Ngeke umconvince ukuthi akuthande. Ngeke, ayikho, uyawusenda isifuba sakho sonke. Umgango isifuba sakho solumsendela ukuthi uyamchama ngesifuba sakho. If i-chapter yakho nayo isiphelile according to the template yaNkulunkulu, iyenze njani? Akancengwa, akacelwa, akathandazelwa. Let them go. If they belong in your life, they will come back to your life. But then when they come back, they must find you at a high level. I'm no longer that person of 2016. I'm now a different breed than 2026. Ngiyayiphinda le nto. Le nto yakho yokugqoka usungazuthi lokugqoka ungazuthi uyothenga paraffin uyiyeke. Because 2016 wagqoka kanjalo uyabuya lo muntu akesabi nokubuya kuwe ngoba lo muntu wasemandiyeni solunguye namanje. Ngiyangizwa kodwa. Change the way you talk, change the way you walk, change the way you have changed churches now, right? Because you have changed churches, you have changed leadership. So there is a different voice of a akubonakale phela ukuthi there is now a different voice in your life. I was not there in your life in 2016, but now it's 2026. I'm in your life. What impact have I made in your life? Change. Leyo kuthiwa 2016 bowukhuluma ngendlela engekho right ebudedengu. Kodwa manje namanje sosakhuluma kanjalo, but you expect a different caliber of people. Ngeke kwenzeke, ngeke kwenzeke, ngeke i-Highfield Man Mall yehlisa amaseko yadlala yaba slow kwavela ijumbo ijumbo noma ijambo kwavela ijambo. I-Highfield Mall yenza kancane kwavela yini? Kunama-screen kubukela ibhola, kunama-screen kuyobukela ama-movie, kunayo yonke into. I-Highfield Mall has been sleeping on these ideas. They were okay because people were coming to them. Right now, Jumbo has collected all the people. Jumbo has collected all the people. Jumbo has collected all the people. Yini kanti? Ujwayele i-Mall of Africa, so ayikabi ujwayele uMandela Square, Mall of Africa, so yabona i-coronation iyalwa vele, yabona i-downtown iyalwa, iyalwa manje. Cha, sorry, hey, sorry, sibaseMandela Square thina, le uMainland Mall yalahleka bawula ngaphakathi wayebamba yalahleka noma usibuya kuthi wakwalahleka lapha yalahleka lapha indlela bangayazi uthi ukufika phezulu ubona abantu bafana uthi ukwehlela ngendlela kuyafana wena lapha emall lapha uvela uthi hayi check us la mangijika ikona sotsha lapha baba story after story mawuthi uthi ubona sekulayishwa abantu ngapha uthi uvela ngapha ubona sekulayishwa abantu ngena kumuphi umnyango uthi uyangapha sola kusuwo 5 to what eminyango nesitolo ngapha nesitolo ngapha nesitolo ngapha ukubekisa ka-Shoprite wasenkingeni wena indawo lokubekisa ka-Shoprite wena welahleka emainland wena angiyeke ngoba abanye bayokwata. So uyayibona ke, once you sleep on an idea, somebody else will pick it up. Once you sleep on an idea, someone else will pick. Remember this. I want you to capture this. Lokho kumukele wena uJehova ubongenzi lutho ngako kunikeza umuntu. He is ready to give it to another person. Wadlala ngako, God is ready to give it to another. That is why some of you are living as envious and covetous people. Why? Because lento oboyifuna uyibona senziwa ngomunye umuntu. They have taken over i-territory uJehova akutshela ukuthi ngeyakho kuphela. That is why you hate God. But uNkulunkulu akunikeza ithuba adlala ngayo. 10 years later, someone else is doing it and they are succeeding. Abantu kubuhlungu ukubona imali engayidliwanga uyidliwa ngomunye umuntu. Noma kuthiwa ke manje so i-supervisor entweni ebekumele ngabe wena uyipioneer yayo. Noma kunikeza le managerial position awujabuli ngoba ufuna ube ufounder or co-founder, but inkinga ezuthini wena wadlala ngamathuba, somebody else took over. Right now people are taking over. I think you've noticed now they are taking over. Wadlala wena, people are taking over. Ngantshela ngathi this person is the park, funa kube nabantu abaqela ipark. Nathi nina wayithatha ID umuntu wayifaka. Ngathi siyoba namarobot. Nobody went to masipala wathi ngifuna le tender yokufaka amarobot. Bawafaka amarobot. Manje ngiyakutshela, there should be a complex here and it will be built here, a big one. You are sleeping on that idea, someone else will build it. Sibakhulu phela lapho la ukuthi ngakuthiwa sina i-complex bese office e-ahames sase-office thina suke la siyothenga iSpringbok e-office asinayo nje eyethu into ephilayo. Into ephilayo i-Shoprite nayila kuphela. There should be a complex, something big here. Siyayideserve nathi iboxer yethu uma ngabe i-Shoprite ingafuni ukuza ngapha. I-bauxite or i-Checkers yethu siyayideserva, kodwa nikhoni ukubonakalisa ukuthi nibantu abayideservayo le nto. So we must pray now for the idea. Someone must take the idea athi ngifuna ukwakha ini i-complex. Search the right spot, search the right spaces. Ungafuni ukwakha i-complex ewayawaya, uyabona ukuthi kusemahlathini ngalubani wena. Find the right place where you are going to build the what? The complex. La bazokhona ukuthi okay, le ndawo le iyonza so. Ngantshela that this place needs a hall. Actually not a hall, like a hotel of some sort. Hayi, naka ama Airbnb. Ubani umuntu ofuna ukuhlala ku backroom yakini kunosibusiso obhemayo athuka abantu? Ubani ofuna ukuyongena lapha endlini yakini? Kwanana nawe awunane nezinto ezi. They need a hotel. This place need a hotel. Right. People want to come here. I-hotel esinalo se-office. Mawuthi umile lapha e-office in a second. Le windi bayoze bangishaye banike. You see what we need now. I'm not only a prophet who will make you look at things in the prophetic arena. I have to tell you now, la ukhona kumele senze ini man. Fortunately enough, ngathi kune laundry la, right? Somebody has picked the idea. Ngifika kune laundry la. Somebody has picked the what? The idea. Onubhizi na ufuna ngiwashele, letha ibhasikidi vula laundry. Bangakho abantu abawubona i-status sakho udayisa ukuthi wena vula ini. Lucky enough, unkosikazi kababa Mabuza umpostoli, they have opened a cleaning company. Bangizwa abantu abangilalela, they have opened a cleaning company. Right now as we speak, they are busy with the cleaning company. Siyathatha off, kube kuhlale wena uthi "I receive", ubona ukuthi uyaphi. What "I receive" kuphela yoba senkingeni. People bathi "I receive", bahlale phansi, babhale phansi izinto, bahamba into bayibhalisa nganza kwethu, bayikhokhele umthelo, babuye benzeni, bayiqale ngapho. Ngikhuluma nawe, besibonga iMazda last week. Oh, last week basibonga ikari last week. Khona umuntu othenge ini imoto. Khona umuntu othi umfundisi uthe "I release cars". Wathini lo muntu ngoJanuary? "I receive my car." Akazange athi "I receive my car" kuphela. Wathi makathi "I receive my car", wahamba kuma screenshot, waya kuma car dealership, wa screenshot, wathatha wabuka ama prices, wabuka. Uyayizwa into engiyifunayo? Ungathi "I receive" bese awuyenzi lento abathi due diligence. Go there, do your part, screenshot izinto, hlanganisa, ubhale phansi, ubale, funa ngakhe imali engaka ukuze ngizothenga. Every dollar or rand you spend, I'll tell you the truth, will cost you something in the future. Don't spend to impress us, invest in your future. La ngibuya khona Witbank, wayene new location. Ngiyazi vele ngeke ngishayele izandla. Wayene new location. Now we are inside town manje eWitbank. We are within we masiphuma singene emoya. We are inside, phakathi, inside. Bangithatha kancane. Bangithatha kancane. Lasikhona manje kunendawo yokudlala abantwana. Esikhona manje abantwana bavumelekile ukuthi babe nendawo yabo. Yabo lento oyiyela lapha esipewe. Thina masisesontweni bantwana la sikhona manje. La sikhona. Owangiloya la ekhona. Waze kuzumka ikhaya. Kuyoze kuzumuke. Kuphaliwe ngapha. Sidla amagrebisi kuphela. Sidla amagrebisi kuphela. Kupholile. Yonke into yethu ishaya kancane kodwa iyakhona. Yonke into ungayithatha kancane kodwa iyakho. Abasengayiboni kodwa bayibonile. Nalento uNkulunkulu abhizi ngayo empilweni yakho. Basengayiboni. Kodwa bogcina bayibonile. May God bless you. In the name of Omunye uyakhala manje. Angindawo. Kunamanga. Anginandaba ukuthi ngidibana nabantu bamaphoshe mina. Mangibuye ngifuna ukuzephola. Sanibonani, phola my nation. Hallelujah. Angikhathazeki noma singama-set up. Yeah. Mangiqeda nje bangilindele phola. Hola my nation. Funda. Yeah, James 1 verse number 5. If any of you lacks wisdom, you should ask God. There is a possibility that a person can speak before you while they lack wisdom. Ngisize Innocent ngaka khona ngithandazela ukuthi ngiyeke. Ngisize Innocent. Please. Ngaka. Khona ngithandazela ngoba ngisifasile isikhathi noma ngisuke endlini. Understand isikhathi. Khona ufuna nje ngiwe yoba inhlekiso ufuna ngitrend. The devil is a liar. Satan unamanga. Khokho vula umthakathi. If someone lacks what? Wisdom. Uyazi ukuthi kunabantu ohleli nabo ukhuluma nabo at a level of a wise person, but they lack wisdom. You see, ufuna ukuthi uma uhleli nomuntu umassesse usakhuluma naye. Bese hayi mambana inahlakanipho. Ungakhulumi futhi suka kuyo. If someone lacks what? Wisdom. Uzobatshela abantu ukhuluma nabo umbona ukuthi akana wisdom uthi yeah. Intelligence is chasing after you, but you are speaking. You can't catch up with you. Common sense have left the building. Namanje khona kubajambayo. Kodwa njalo mamthu. Yeah. The authoritative manner ushanele ibhekisa phansi. Kwathi makuhlangana abahlakaniphile wena wangasingisho no-Asha kuleyo ndawo. You were not even invited. Never received the invitation. Because labanye abantu who lack wisdom. Uzwa nale ubona izinto abazihlekayo. Akahlakaniphanga lo muntu. Lo akahlakaniphanga. Uhlekela nje la. Because ayihlekisi le nto le. Kodwa ubona into engahlekisi ubona into ayihleke kodwa ayihlekisi phela le. They are lacking. They are lacking. Wisdom. They are lacking wisdom. Mina ngeke ngibone ngijahela ukulwa nomuntu. Mina ngifuna ungishaye ngobophisa. Phela ningangiboni ngisho mina. Anginesaba. Lethi ngishaye. Ngiyobe ngenze so. Sike ibhaku ngithi nami. Nami nami. Nami. Ngiyithinde uyaboshwa. Angina stress mina. Criminal record fast fast. Ngeke ngiyashaya ngolukushaya. Yeah, ungacabanga ukuthi ngoba ngibiza amaphoyisa ngoba ngiyakwenqena yini ngiyaqupha futhi uma ungifuna ungitshele. Kodwa immediately ungishaya. Sanibona. Amen. Lana sekunomuntu obeka isandla endaweni wrong. Suke salenda ngapha ngakumina. Nasi isithombe sakhona. Sendele ehlo lami lapho libomvu. Uyahamba wena. Uyahamba wena. Ngoba mina akakho umuntu ongangishaya inkosi ngingambophi. Noma ungaze uthi ngiyothi ukhiphe nomehlo. He is charge of the firearm. Never baba ngikuyeke. Uyo liyabe lokuliremind icala lakhe nje. Inkinga ngiyafuna ukubamba abantu ngaba kumele ngokuba ngokuthi ubamele. Futhi ngikhulumela ukuthi noma ukuthi ukhulume ngisuke ngithule. Mina bayakwata abantu babakhuluma uthule. Ngithula ngibe ngizwa kwenza so. Let ngishaye. Nethi mina ndaba ne video ukuthi iya trend ukuthi ngishaye wona yokuboshiwe. Wena uyobe Uboshiwe. Yaphela lento ukuthi hayi mina ngizomshaya mina nginonkinga mina. Mina nothi ngizomshaya ngithi ngishaya. Ngishaya shala. Ngifuna laba nangifika police station ngibe ngithi ka noma ngigebe ingozi ime something la ngathi limi igazi. Nkosi nase ngiyofika ngase police station ngifake inaliti ngithi. Uyaboshwa na ubuyi. Sawuhlalela ngale. Awu. Ngiyakuvula ke nawe. Ngiyangizwa mos. Ngiyakuvula ke nawe. Some people talk to you while they lack wisdom. Lithi if any one of you lacks wisdom, let him do what? Let him ask for it from the Lord. Kunezihlalo bevela Jehova man. Ungalwi nabantu. Amen. Ifoni yakho ayihlezi ready. Makhelwane wakho ngoba uyambona uyakuhlupha. Wena usuku report ngena evidence. Mina uma ngibona uyangihlupha ngibeka le phone yami la. Ngiyakurecord mina. Okay. Angikhulumi mina, ingasuswa yimi bese ngirekhoda. Yabona wena masungithembisa ukuthi ngeke. Ngiyakutshela, he mfana, ntambama ngiyabuya, soshisa lo muntu, matress lawo. Matress lawo. Nantambama ningashisa ihardeni nje, nilicime, bese nithi angazi nami umlilo ungenephi. When your cars, bese ngibavezela ividiyo, uyahamba wena. Wena uya samaya, famba kashibhonga. Yes, Jesus. Uyahamba ukulanda baba, uya ungahlala phansi sebakwatile, athanda ukushayana la iphathiwe. Ngifuna sikhulume ngayo kakhulu. Can you read verse number 19 and verse number 20, Lindo? I hope so, right? Bese ngekho iviki lonke, ngane zakwethu. Ningitshele mase ngikhathele sambeni. Ngibona baye bangifonela, mfundisi siyasha, buya, ngathi maningi. Ase babanithosa kancane bathakathe, phola. Ngizonibona Sunday. Sunday. Sibonga kakhulu abayingcobo endlini zakwethu, bathi benibaningi lapha. Nishayelene izandla. Bona. UJesu wathi, uJesu. Judges 13 verse number 19. Asimsukela umntana kaMaria. Naku sekamkhulumisa, Lindo, wenzani manje? Akhulumisa umntana kaMaria. Imvana kaThixo. Judges chapter number 13 verse number 19 and 20. Funda. UManowa walithatha izinyane lembuzi kanye nomnikelo wempuphu, wanikela ngako kuJehova edwaleni. So makukhipha ama-food parcels, ngininikeza impuphu, akusingoba nginithatha kancane. It is biblical. I'll say that again. Ngeke phela ngithengela amazinyane. Hawu. Yosenenzani nini? Phela ninesikala senani. Mangikhipha umnikelo wempuphu ngininikeza ezabazalwane. It's biblical. It is. Wakhipha umnikelo wani, Lindo? Wempuphu. Nani? Wanikela ngako kuJehova. Izinyane nomnikelo wani? Wempuphu. Wanikela ngayo kubani? KuJehova. Every encounter deserves a sacrifice. Oh, yes. Every time you have had an encounter, there should be a sacrifice. Oh, yes. I always tell people, what has made ezinye izinto ukuthi zingenzeki, we lack in the part the sacrifice. Nayinto esilimaze kakhulu kule sonto ngasekudende empilo. Lana noma kungehla izwi, uyizwe ukuthi lento le yami. Uzwe ukuthi no, God touched me. But nase kufika ukuthi sacrifice, unathi unikela ngenhliziyo yakhe enama boyfriend awu5. We lack in the sphere of sacrifice. Lithi wathatha ini, Lindo? Izinyane. Izinyane lembuzi kanye nomnikelo wempuphu. Sacrifice. If you can train yourself to sacrifice. Sangutshela umsebenzi. Here is my umholo wami wokuqala sengiwureceiveile. Here is my sacrifice. uNkulunkulu, it's been 6 months I am working. Bengiqashelwe 3 months kodwa it's 6 months now. Here is my sacrifice. Ngene endlini entsha. Ngiyambonga uJehova. Here is my sacrifice. Sifundise lento yokusacrifice. Yonke encounter it deserve ini? Ngeke uphelelwe amazinyane mangabe uJehova ubaliwe esibayeni sakho. Let me say that again. Ngeke uphelelwe umnikelo mangabe uJehova ubaliwe esibayeni sakho. Lokuthi kuthi kuyophela inyanga nibe na R13.50 account. Ithi mayiphela, ithi mayiqala inyanga bowunemali engaka ku-account, but ithi iyophela inyanga ubuna R13.50 because you lack kule part yani? Sacrifice. If kule mali oyitholayo uJehova umbalile, you'll always have money because he knows that if he gives it to you, you bring it back to him. When you enjoy anything akunikeze yona, uyambala naye. Sihlulwa abantu abahlabela amadlozi, bathi bangakaphuzi bathele phansi. They are doing sacrifice. Ngisho kunenyama, what do they do? Bathatha inyama enye bayibeke kuphi? Emsamo, idliwe izinja, idliwe amaphara, idliwe intuthwane namatshekeshe, kodwa akunankinga. They are preparing a what? Sacrifice. Christians, into esilimeze kakhulu sacrifice. When it comes to sacrificing for what God has done, hey, bazalwane bathi, hayi mosi, akusuye phela lo wenzile, uNkulunkulu phela bekungenzeka le nto for 14 years. You met a prophet and it started happening. There should be a sacrifice. There should be a what? Sacrifice. Sacrifice. And manje bese bangisola lana, Simphiwe, bathi mfundisi ngathi power kanayo. Awuba sacrifice next. There's nothing you have. Mina ngibe excited vele, nkosi yami, mama kaNomfundo, mangabe ngisebenza nomuntu onganikeli. Last month uyibambile imali, akanikeli. Next month mfundisi, thandaza ngibambe enye. Hayibo, kanti yini nesigulumba sakho? Phela ngisona isigulumba sakho mesokulandela imali, ungamkhohlwa uJehova, bese ukhohlwa uJehova. Siyabonga, mfundisi, because ukubonga anikhohlwa. Ukhuluma ngomlomo nangamagama nangamaparagraph. Besiyini ngaphandle kwakho, profethi? Uyinkosi yamakhosi, profethi, ungumprofethi wami onamandla, uJehova wakho unamandla, ungayeki. Yebo phela, sacrifice. Remember the part yani. Ngeke uNkulunkulu akunikeze 10,000, ubuye na R10, uzobona. Next time yokunikeza R100, because you can only tithe for 100. Bese uyakhala ukuthi uJehova ukunikeze malini? I-R100, kanti uthayidela i-R100 wena. Noma anginikeza 15,000, unithayidela ini? I-R100. So nakakunikeza imali, ukunikeza imali okhona ukuyithayidela. So njengoba unikela ngo-R5, ucomplainelani mangabe 350 ngangena? Because you don't tithe. Ngicela kakhulu le mali boyithola kuphi? Because it was God that made it and cause it to happen. Seyiyangena manje imali, whatever engenayo, wena usambala uJehova. Kodwa manihluphekile, "Jehova, ngibone ba. Jehova ukahle, Jehova umhle." When it comes to sacrifice, don't pray, present a what? Uthandazelani? Because uNkulunkulu uthandazela makunikeza. He just gave you what he gave you. Give, it shall be given, pressed down, shaken together and running. So if he gives me, I must cheerfully and willingly give to him. Sacrifice. To what? Thina makhelwane, uyambona ukuthi uthule njani manje? Ngathi ugala dinner. Ngathi ugala dinner, ufaka i-three piece suit nerogo lakhe lasefoshini, lase-Forever New. Le ndlela sathule ngayo, ngathi akangizwa, uzwa kahle. Esikhuluma nge-sacrifice. God will reveal himself, ngahlala phansi lindo, in the place of sacrifice. In the place of sacrifice. The altar becomes a meeting point between God and you. Between God and sacrifice. Yabona, uyilungise inhliziyo yakho. Baba, ngibusise, ngiyoba isibusiso. And abanye benu, faith, niyathanda ukuthi uJehova anibusise la. Mese sinabantu abahluphekile la sontweni. Senibonakala ekwaha. Niyonikela ekwaha. Kodwa ninabantu abahluphekile ephola. Awuhlangene nekwaha, uNkulunkulu akakutsheli ngekwaha, awunayihlobo ekwaha, ayikho into ekuhlanganisa nesiyabuswa, kodwa mawunikela wena, sonikela kuphi? Bayi baba. Bese mawuhluphekela lapho, abantu basephola bathi, "Ayihambe kwaha." Angithi la lithi, "Pray for the success of the place and the prosperity of the place." Yabona lo la ubeke khona uNkulunkulu. Into eniyinikela kwamanye amasonto nabafundisi, abantu bambisa ama TV. Bamba iscreen sakho, sengidedela amandla. Baba, ngidedela inkhahlankhahla yomlilo. Kodwa mina nguthandazela every Sunday nga. Badedela inkahle yomlilo nje ne TV yakho egcwele ama thumbprints lapha. Kanti ngawuzeli, angithi usonta, uthandazelwa, uyongwatshwa, ugulela. Kodwa unikelela umuntu okusimile ngenza ukuthi ngiyonitshela phela kusephakathi nonyaka la, funa nginitshela iqiniso manje singafiki December. Your support is due here. Your tithe should be given here. Ugcinele nje ukutithe wena, uzibuze lo mbuzo lo. You faith, ugcinele ukutithe? Hayi, mina nginamali, imali ayikho. Uqeda umsebenzi uNkulunkulu. Makaqeda umsebenzi uNkulunkulu, uza kuprophet futhi. Umprofet, ucela umthandazele, ngathi kuyaphela. Akuphele vele ngoba utithe. There is no space for God in what he has given you. Wena uqale kahle watithe, kodwa manje awusatithe. Manje utshela uNkulunkulu wena ukuthi akunamali, kodwa ingenile i-account, kodwa awunayo. Yena le ayifake ku-account, uthi wena ayikho. Manje sazoba mnandi uJuly wakho. Ngoba phela ngingamthayidela uJuly. Manje sazoba mnandi. Indlela eniyobe nikhala ngayo, niyobe nibitoza, ngihleka nje. Mina ngiyobe ngiglowa every now and then. Because some of you are not tithing. Ngabe nilindele ukuthi nisizwe yini? Or nisizwe ubani? Because nibamba uNkulunkulu ngehands up, nimaphara semasontweni. IBhayibheli lithi if you are not paying your tithes, you are robbing God. Uvela wathi Elohim woza la wamthi kli, wathi baba ngithatha konke. Hands up. uJehova wena. Imali kaJehova u ngako amafutha avela endaweni ezingekho right. Nikhuluphale endaweni ngoba nemali kaJehova niyayidla. Thola umuntu intamo kodwa yini nidlayo nesabatha imilenze yenu mathights yini sima-stock sweet nje sime kanjena ngoba sidla ini ngoba yonke into eniyidlayo ungazudla itithe kaJehova iyesaba kuye emlenzeni amahlombe nje awuphuma athi kuyistop sign. Teach yourself, train yourself tithing. Uzifundise ukwenza njani ukuthathi asilingani nje noma sihamba khona abanye obhozo babo abanamazipho kufresh akaphelele angithi noJehova mkhumbuli kungenzeka ngahluma nje siphele iyi-one ongathayini. Learn sacrifice. Learn what? Sacrifice creates the environment for divine manifestation. Ukuphi Jehova? Athi awukathayi. Ungangilahli Jehova. Athi awukathayi. Uthuleleni uNkulunkulu? Athi awuka Prudence awuthayi nawe. Oh. Jehova naba afuna ukungibulala awukathayi ngingene kanjani because lithi iBhayibheli I will fight and deal with the devourer once you pay your tithes. Masikhuluma kanje ungathi sikhulumela umnikelo. Kanti vele sikhulumela wona. Vele sikhulumela wona. Masingakhulumeli yokhulumela ubani? No. Nina kolota inyanga nifuna ukolota noJehova kuhlamba la. KukaJehova. The place of manifestation is the place of sacrifice. Of Sacrifice. Bayakwanda manje anginankinga mina. Ngikutshela futhi manje ngasangifuni. Khonze town manje. Woo, Jehovah. Yini osuthi uzongilandela. Every revelation came after an ultimate sacrifice. After an ultimate sacrifice. Sifundise ukusacrifice. Whatever that you have, learn to sacrifice. If you can know what we sacrifice for you to be here, ungabona ukuthi hey kubefane nami I'm obedient like this man. Every believer who desires deeper encounters must understand that true encounter requires these four things. Number one, surrender, obedience, worship, consecration, and sacrifice. And there is no crown without a cross, and there is no resurrection without surrender. There is no glory without an altar, and every altar calls for a sacrifice. Njalo prophet, that's Every altar calls for a what? A sacrifice. Noma ungayinyangela, basho kahle bathi ngeke. Bakhuluma Kumele ukhona. Uma uletha ama consultation fee, ufuna bakhuluma bathini bathulile. Ungakayibeki thu, hawu, uvela thule nje. Akubu until uyibeke. Wawungayibeka, yo, fumani bo. So every altar demands a what? Every one of them. So this is the altar of the Most High. So this altar deserves a what? A sacrifice. Deserves a what? Romans 12 verse number 1. Bakwatile kodwa ngiyaqhubeka. Lalana la afuna umfundisi. La anifunanga igama lami ngiyona uBoy. Mina igama lami enga encounter ngathola kwaZulu bathi igama lakho ubani uthi uBoy. Mina ngiyona uBoy mina. Ngiyona uBoy mina. Kelvin baba. Hey. Mina ngiyona uBoy mina. Boy, I'm your boy mina. Igama lakhe lahlanganiswa emakethe. Aye, my name came by an encounter. Funda. Funda Lindo, bakhala labantu ngifuna ukubanemba njalo. Romans 12 verse number 1 he. Wait, senze so. Hebrews 13 says yahamba 13 verse number 15. Ngapho mamsibiya lapho Hebrews 13 verse number. Hawu ngibona iPhone ngapha. Oh. Okay. Hebrews 13 verse number Hebrews 13 verse number 15 ngapha noma iPhone umgunyathi. Psalms 50 verses number 5 ngizowathenga ngiyakhathazeka. Ngibona kwamareh man, ikhona iPhone cover. Psalm 50 verse number 5, ongasonta akayazi lento lo kuyale tavern kushana khona kusesontweni khona etavern wahleka la kunenyanga khona ungahleka abantu abaphansi bakwatile. Psalm 50 verse number 5, Psalm 50 verse number Psalm 50 verse number 5. John 12 verse number 24 ngapha angi-understand bo style ama-Oppo ngapha ake nikhuphuke nama-Oppo ngapha. UJohn 12 verse number ngangabona enye i-TV igama labathi i-Samsung, bathi bafuna ukwakha i-Samsung bathi Samsung. Kunzima, ningakwati ingane zakwethu. Uma unenhliziyo encane ngiyaxolisa shame, ungasixolisa phela nina seninamalungelo, kodwa nawe uyalazi igama lefoni yakho. Akusikuthi kumbe sikhuluma into engekho, iMobicel yakho uyayazi, omunye i-pregnant ifoni yakhe. Uba nomunye oshodayo ngapha. Philippians chapter number 2 verse number 8 to 11, Philippians 2 verse number 11, ibonus ke leyo. Philippians 2 verse number 8 to 11, verse number 8 to 11. Mina ngangithi ngikubone konke Nkosi until ngibona ifoni evele iqime ino 98%. Yayibona igcwele, yathi 99, yathi 98, yathi kwi, yathi ha. Itshajile, mabayibuyisela i-charge yagcwala full. Maye yafika ku 98. Hayi kahleni nini. UJehova kasisindise kulamafoni. Uphethe ingozi wena. Omunye ifoni yakhe njenge-heater. Wayiplaga isivuthe-vuthe, funa ungayibeki phezu kwamaphepha ingaqala umlilo. May God give us new phones. God help us. Phone. Romans chapter 12 verse 1. Ngakho ngiyanincenga bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu Kubani? kuNkulunkulu. Hey, bantu bezwa le verse lela basanikele. Phinda linto, ngiyanincenga bazalwane ukuthi menenzeni? Ukuba ninikele Ini? imizimba yenu. Bezwa nje le verse leli. Hayi abasanikele. Hayi mina nginikela umzimba wami esontweni. Eish, Jehova. Bathi lo mnikelo mawunikela ukuze wamukeleke ufuna ube njani linto? Ibe ngumnikelo opheleleyo. Onjani? Opheleleyo. Njengoba wena angangeni lapho mama. Lithi uba umnikelo onjani lindo? Ophilileyo. Onjani? Ophilileyo. Hey nina. Umuntu athi unikele ngomzimba wakhe kodwa lithi uba umnikelo onjani? Ophilileyo. Athi nginikele ngomzimba. Uyaphila nalo umzimba. Ozonikelwa ngawo. Greg ongaphilisa u88 uzonikela ngona. Awukhona nokuvuka ekuseni kodwa nje uNkulunkulu mukela umzimba wakho. Kuno osimoyana nje manje. Ukhwehlela. Uzonikela ngomzimba wakho. Hayi yazini. Kodwa akunankinga uyawufuna uJehova. Ngisho ngathi sesinade. Qhubeka. Ongcwele. Onjani futhi umzimba okunikelwa ngawo inosi? Ongcwele. Lo wakho osoqedwe iwayini. Hey, lo wakho oqedwe isavana. Nangu umzimba wakho beliqedwe ifocusini wena. Umzimba wakho uqedwe i-atropels. Yeyinina mzimba wami wethi. Lithi ube njani linda umzimba? Ongcwele. Bring your holy nenzani lamasontweni. Lithi lo mzimba eniwunikelayo awube njani faith? Njengoba nilale embhedeni o-88 nje. Nishintsha nje amadoda. Labafazi. Ungcwele lo mzimba kaJehova na? Lithi ube umzimba onjani? Sekuyaqunywa manje. Beninikela ngemzimba nje. Lo wakho ogatshiswa amaseshi neziphandla nezintambo, lo wakho umzimba, lithi ube njani ngisho, lithi umzimba ongcwele. Kube umzimba ongcwele kazakwethu. Ucela umzimba onjani uJehova? Ongcwele. Lesinefu lo wakho phela uqedwe isinefu, uqedwe isinefu, noma uhleli manje kunokufinyelana, ufuna ngathi wahle ukusula ufinyelana wesinefu wakho, awukhona ukuface impilo ungakadrageki i-cocaine nesizulu. Abanye basifaka la, abakhuluma nawe. Simos wetekisi, itekisi engena amakhala, kubhalwe taxi lapha, neningena makhala ngaka manje, usidedela oxygen ngoba kubhalwe lapha tekisi, ufithe quantum yonke la. Taxi lento, kubhalwe tekisi, itekisi le, kodwa umuntu ayifaka amakhala. Lithi umzimba ube njani, Lindo? Ongcwele. Ilula lento, into yakhona imnandi, injani? Malula lento mani, imnandi mani. Lithi umzimba ongcwele, kusekhona ukushela, Lindo, ube ngonjani futhi? Othandeka kuNkulunkulu. Kube umzimba onjani, Lindo? Othandeka kuNkulunkulu. Yo! Eliyashubisa izwi. Wa sikhuluma nawe nje, awuthandeki kuwe. Kodwa ulethe kubani wena? Ngifuna sifundise ke manje ukuthi umzimba onjani othandeka kuNkulunkulu. But akusi service yaloko namhlanje. But nawunikela ngomzimba, awukho umzimba onjani, Jane, othande. Ngihlezi ngitshela ukuba ngeke uzosontweni unuka umchamo. Ngeke phela unuka intuthu yakho, uyapheka phela uqede. Bese wenza njani? Uyake uza kuphi? Manje understand noma unukani, unukani. Kusebusika ngani zakwethu. Manje wona ahlaba ngekho, kodwa geza ngefish oil. Sasibona. Kube Kube ngukukhonza kwenu kokuqonda. Kube ukukhonza kwenu okunjani? Kokuqonda. That's it. So if you present your body, you must present it as a living sacrifice. As a living sacrifice. Lethi nje hohoba lo mzimba wakho kuJehova. Ungenza ngavele nje, Nkosi yami, ulihohoba kwakuyinto engaqhaqhi nento engachazeki. Kodwa once you are in God, make sure ukuthi lokho kusele phela. Isikole ingoma esihlabela ukuthi bambisisa lokho nako uye sale ubambisisa phela lokhu okunjani? Siphelile abaningi bethu. Mina ngilo mfundisi okutshela amagama ungakanikeli. Ngutshela nje iqiniso emini ilanga lila phezulu. Angilindele ukuze kube mnyama lishone ngoba uyoya embhedeni uyolala. Ngifuna manje usazocabanga imini yonke before uyokolala. Siphelile abaningi bethu. Indaba zabantu, imithi, inyanga, sigedwe utshwala, inkanuko, into zezwe. Ngizomoza siphelile abantu, kodwa uthi bambisisa nako sekusele phela. Omunye uyazibona ukuthi uyahamba. Yes, you are going ngesamayo, uJehova uyakulanda. Uyasibona. Uyasibona, kodwa uqedelela umzimba, abheme phezu komzimba, ubona ukuthi uyahamba. Omunye abe nomona, uyazibona uscroll. Into bani uyoba yini? Ungaphathwa isisu kanye uhambe phela wena. Bangaba nomoya kudingeka iqina. Ukuthi uba sowuphinda uba nomona. Nangaba nomoya ungahamba wena. So now lithi ulethe lo mzimba uphele, ningawulethe umzimba nje sengathi ngiyawulahlela kuJehova. Okay, lokho kuphila before, yes, siyakuvuma, kodwa manje ngoba sowuKristu phela lokho kusele salukubamba, siyazi kona usewona intombi, kodwa sale wenza njani lokho kusele phela, salukubamba kona lokho kusele, siyazi kona usewona insizwa ephelele, kodwa lokho niyanani emshadweni nina, lokho kusele sale niyanani emshadweni, ngoba sisanivele nisaya ses nikhathele nisaya, niyowenzani emshadweni ngoba sevele nikhathele ningakashadi abanye benu? Sifuna siqhubeke sisonteni manje, singawuthandazela umshado, sesikhathele. So uthini uProphet manje? Uthi lokho kusele phela salo ukubambisile. Wena sowukunekela loya naloya naloya naloya. Uyisaphi lento yakhe ephelile? Kukhulu ukuthi ku-relationship entsha nomzimba omdala. Ingolovane. Eqhuthwa nje kuyofana. Uyaphi? Awukakahili nokuhila, awukakabi right nokuba right, uqeda ukukhipha isisu. Kukhulu ukuthi emjolweni omusha kahle phela. Hla emna ngizonitshela mina kunendaba noma ningaze nimemeze nidube nibheke phansi manje. Ngitshela mina. Uyaphi? Phela uma ungasesimuhle ufake ifrontal kusho kona konke wrong. Uzuyifakile kuphinde ufake ne-makeup kuphinde kube ngazuthi kungaba khona into ongayi-eda-eda. But something is wrong. Mayindoda kuthiwa nje uye barber shop lapha bogunda. Ngisho ugundile nje akubi ne-glow nyana nje. Phola ungangena entweni entsha uyaphi? Phola, noma uyazibona phela. Umile so inwele zi soft and free. Umile nje so. Lapho umuntu une see through inwele, inwele uthi ubuka ngabe ubona ngale. Nawe uyasibona ukuthi angikho right ukuthi ngingangena entweni entsha. Abanye befuna ngigunde lento nje ngoba wazi ukuthi uyibekelele. Ziyakubambisa le inwele zakho ukuthi uyafuna. Gunda lento. So ungangena entweni entsha. Breathe, breathe. Ngasho ngathi ngibophatha amanzi. Uyosho ukuphuza kancane. Ngangiyangidayisela nasontweni manje. Bangadayisa bayothi umfundisi wamanzi. Uyozathi omunye ngiphuza amanzi kaProphet ngaphila. So manje ngikutshela manje ufuna uzithengele wakho amanzi uze nawo. I'm telling you the truth. Yekela uku nengqondo yakho isengakapholi kahle. Usengakabi omunye is from a long term relationship. Walahlwa umuntu we long term. Hayi mina ngiphole baba. Ngi-ambulance yezulu ngikhala ngawo. Relax. Phola phela, fane noma sekusala inhliziyo ngakuphola yona. Uyangena nje, entweni enhle uyangena nje. Entweni enhle uyangena. Ah kahle. Ngangatshela omunye ngathi mina noma ngayimithi uyayisebenzisa phela ake sewulindele isebenze. Linda, ngeke phela uphuma kule nyanga uphinde ungena kwenye. Awulinde lena mani ungaze usengakasebenzi kwanalo kodwa sowukwenye manje nami ngizongena manje. Ba nabafemba ngabathi ngiyakubona ukomunye umakhosi bathi yebo kunjalo nawe uyavuma siyavuma bengikhona bathi lowo makhosi loyo akakuhlanganisele kahle sekumele ulahle lokho manje uyothatha lokho manje. Kube ngaba inyanga bengothi nje thola inyembezi yentuthwane nomjuluko wetsheketshe namathe ephela hlanganisa impilo yakho ugeze ngako kuzoba right. Gibele phezu kwepani lagesi bese uthela amanzi uyageza lapha phezulu shawa ugeze oluhamba. God help us. God help us. Phola. I always tell people if you are from another church and kule sonto ophuma kulo bakulimazile ungajahi ungena kwelinye isonto. Phola. Because uphuma nale nyembezi nobuhlungu bangani mawuza ngapho usitreata ngenkani yakho uzokushaya ngefire. Uhlezi umanifesta lesonto lelo uvula amadimoni kani awukapholi. Phola then you move on. Phola and then you move on. You can visit a church ezuthi okay ngingasonda la kodwa ake sengiphole bese ngiyabuya. Phole nje 3 weeks nyana 4 weeks nyana uhleli uyangizwa mos uhleli and then come back you will work efficiently. Ngiyangizwa mos you will work. Funda ngapha leli abalithandi lifunde ulindo ningangibheki kabi masiphuma la ngicela sibheka kubani Njengoba lindo phezu kwakhe. Mina bengifakazela ivesi elifunde ubani? Ngeke ngisole ke sosukela simphiwe manje. Simphiwe lithini lakho? Hebrew 13 verse number 15 zibophelele. Mzimba njani? Ninhlupha kunama piece job. Umuntu kusayakaphele ngapha sobambe somewhere else. Seyakaphela lapho uyakubona ngathi kuyaphela kodwa sekukhona la kavula khona indlela. Uyaphela. Uyaphela. Noma ngawuJehova uzofuna ukulungisa kanti la ubona ngeke kusalunga ngoba phela wena umqondo wakho sowungapha. Hayi. Bathanda ukupheka izinto eziningi.